uhamba kanjani ayike namhlanje ke sinaye njengoba ngeke ngasho ngathi mina sinaye laphana uMrs Khetlelezi uMakalilitha ukhona impela uMakantombe emhlophe ukhona impela namhlanje uthe impela studio usivakashele and I know ukuthi ngibona ngendlela okubhizi ngayo ku social media uthi no hey there is something abantu bane anger yokuthi babuze questions ngithe ngeke simbambe kakhulu ke thina studio into esiyenza ngizwe mfowethu sizovela sidedela abantu nje ngiyazi ngizwile uthe wena unembuzo embala nje ngaye ukuthi ufuna ukubuza nje imbuzo embala Makalilitha sikubingelele ohlelweni Sonjeze ngempela mzimba bese ngamhlanje sizoza amadoda ayibonzi ngibingelele kuba kuKhetlelezi ngokabunizi ngithi ashu sengenile uMakalilitha siyabingelela na hayi manje uzofana zosakaza phela yabona hayi afana lapha zosakaza uMakalilitha ushothi ngeze ziyakhala hayi manje ziyakhala hayi zikhala impela manje hayi Makalilitha sikubizile la ohlelweni ufuna kahle abantu bathi impela sicela ukubuza ukuthi endlini laphana uKhetlelezi umuntu onjani ubaba uKhetlelezi uyilento ayiyona nasemphakathini indoda eqotho nothando ethanda umndeni wakhe ethanda nabantu yebo mama yebo sithi ke mhlambe mawasibeka nje kafushane einkingeni enibhekane nazo ngoba ke ayikho umndeni ungenazo inkinga uyaye ni English kanjani lezo zinto uma ngabe kufika la kushuba khona njengoba ubaba umuntu isikhathi sakhe esiningi anikele ngaso kubantu ngiyathanda babongizwa ukumshadulula kodwa kukho konke ngithi mina ngibeka kuJehova nakuyena ubaba ngithanda ukubeka ukukhona inkinga ngibona ukuthi nginokumdidadida he's not a person olula ukukhuluma naye when there's a problem kodwa egcineni ipoint lakhe ugcine libonile ukuthi hayi engathi kunenkinga la so it's just praying about issues and making sure ukuthi uyayifundisa inkinga yakho kuyena then eventually ugcine bonile ukuthi no let me fix 1 and 2 ukuze yonke ibe right. Okay Makalilitha siyakuzwa laphana impela kumnandi kakhulu but now into sibukayo la sibuka ukuthi ngizwe abantu they are interested ukuthi bayibuzele abantu they want to talk to uMakalilitha 08610 300 08610 300 this is Boma 103 uhlelo wathi uKhetlelezi hamba nongizwe kulwesithathu kumhla ka23 ku December we are only left with 2 days ukuthi singene laphana ku Christmas isikhathi sethu njengamanje it's 18 after 4 o'clock sihleli naye uMakalilitha phakathi studio live laphana ohlelweni lethu laphana the healing hour na Dr. K uDr. Khetlelezi kungenza ukuthi ke ukade wafuna ukukhuluma naye uMrs Khetlelezi ukhona ke she is ready for any question ungambuza ushaya njengamanje 086 1010 300 086 1010 300 sibone ukuthi wena uthini noma uphuthini umbuzo wakho vuma sawubona Okay siyagijima laphana siyadlula siyabona ukuthi idlozi lengane lwamuntu laphana sevele wavaleka uthi Makalilitha ask me any question then I'll answer you kungenza ukuthi kade umbonele ithombeni uMakalilitha but namhlanje uzothola ithuba lokuthi ukhulume nayo Lady Ashu phakathi emsakazweni vuma sawubona sanibonani studio nazoke mfowethu yaphila angiphilile ngikhuluma no doctor ongenyanga kodwa la eGoli igama lakhe njengalo wadlala ibhola uDr. Khumalo lilitho ukuthi first time you met uDr. Khetlelezi did you thought ukuthi one day uyoba la okhona njenga namhlanje umbuzo wami ubheke kuloko kuphela Baba Khetlelezi I just saw a young man, a ordinary young man. I didn't even think I would have a relationship with him within that. But again, I think no
Siyabonga Khehlela Makhehle sidlula kakhulu lapha siyagijima njengamanje sibheke kwesibili ukuthi ubani esimthola 086110 ithi le ndoda ke usho makalilithi uthi wena impela the time uhlangana nawe uyitshela yini ukuthi uyoba la ukhona what a question ngisazombuza nami ngisendlini ukuthi ngempela awuchaza ake sizwe ukuthi ubani esimthola futhi vuma sawubona. Okay siyadlula laphana hey kushubile impela studio ngibona ku Facebook page yami ngizwe uyaphithizela uyabona bayaphithizela khona abafaka ama heart khona abafaka ini hey umakalilithi unabalandeli awakakhulu kakhulu unabalandeli una Instagram wakho Lilitha uzakabi hayi empethu bashaya abaginqinje ngama followers okay vuma sawona Yebo nazo ke futhi kanti indaba kulo phone inkunzi kanti manje ngizoba nesikhwele manje ayingeke phela manje hayi bona bakahle impela bakahle impela nje akufona babaleka besifazane nabo abesifazane okay mfowethu uyaphila ayaphile nangu makalilithi mfowethu ukulalela uthini umbuzo wakho ngicela ukubuza ukuthi yena wenzani empilweni nanokuthi yena unenyani ngani How what a question uthi umbuzo makalilithi wena wenzani empilweni uneminyaka emingaki hey maybe ngithatha isalukazi wavele wadropa nkosi yami wabaleka kodwa ke umbuzo wakho uthe wenzani empilweni plus wena uneminyaka emingaki. Okay, ngiyabheka ukuthi iminyaka umuntu esifazana ayijwayele ukubuzwa, but because I keep it fihliwe, I'm 27 years, I'm an entrepreneur. I think abantu sebebonile ukuthi kunezinto ekhanga ipost epage lami, sometimes they post epage lababa futhi ngokunjalo. I'm an entrepreneur. I love doing imisebenzi ezokwazi ukusiza abantu emphakathini. Okay, when I'm an entrepreneur, it means I'm also a tenderpreneur. It means anything that comes my way, I'm interested in. I'm in farming, I am in construction, I am embarking in transport next year. Not transport industry, I want to embark in logistics, to be specific. I'm a truck. Yes, I'm a truck. So I'm a career-driven woman. And I'm also Ubabu Kekelez's manager. What's your name? uthi manager kuphela olomsebenzi awenza sengiqashiwe mina uthi uyimanager yami yebo hayi Bo. ngine manager yeah hayi kulungu manager usho kanjalo kizo ayikhaya lethi kunzima manje kumanager manje esayinela approve ama 8 every week fanele abone isimali sakho fanele kuvume litheke batesha indaba ukhuluma nje kanti kunzima kuyibashe nje ukhona sibonile ayikhaya 086100300 ake sithi abantu besilisa bami kancane ake ngifuna ukuzwa abantu besifazana uthi athini imibuzo yabo yabo njengamanje ake abantu besilisa bami ake sizwe abantu besifazana ba phone 086100300 bake babuza imibuzo bona vuma sabona makalilithi talent eleziyakhe inzima bonke bangena babaleke uthi umile nje uthi ngifuna imibuzo mina imibuzo uyayifuna ake sizwe ukuthi uthini lapha 086100300 ningabaleki vuma sawubona molweni studio molo mhlobo wami kuhle siyaphila dokotela mama khona ngiyaniva nani yaphila apha siphilile mhlekazi ithini into yakho uthini umbuzo no ngifuna ukubuza apha nalokho eshowini yethu bese sithetha kwinsuku ezidlulileyo malungana nemeko yoba umuntu angalivumela na iqabane lakhe liye kwi-guys night or kwi-girls night ndiyayikhumbula ngoku ndicela ukubuza apha kumama ukhehleliyo kuba yena xa ecinga inoba ubaba ukhehlelezi lo angavuma yini aye kwi-guys night aye yena kwi-girls night mhlawumbe nje kuphunywe nje for i-2 weeks ucabanga ukuthi angavuma yena udokotela khehleliyo 2 weeks okay makalilithi nombuzo uthi we had a topic previously beyithi yona ungavuma yini ukuthi mina ezukhethelezi ngavuma ukuthi uphume yini nabangani bakho niye partying for 3 days kahle ngizwe sikusho because I'm trying to explain
naye uyabuza ukuthi ungangivumela yini ngiphume nabangani bami for 2 weeks ngekho sihambile usiloke sikufonela nama video call asise clubini senza ukuthi nokuthi will you allow that? To be honest, kungaba nzima but I will allow it because at the end of the day phela umuntu akumthemba ayikho into engaba inkinga, but I doubt if ubaba uKhehlelezi is the type of umuntu ohamba ama-club. So my plans with me angena umuntu ama-club noma girls night out. I'm aware ukuthi youth noma abantu abangangathi love exploring izinto, but unfortunately asibona labo bantu. But I would allow it if there comes a time la usikhona you'd want to go with your friends. I wouldn't have a problem with it. Phendulekile Mhlekazi. Ucabanga ukuthi udokotela angavuma ukuthi yena uma ahambe ne-girls night ahambe namanye office for 2 weeks. 2 weeks. Kanti lo mbuzo ubheke kimi futhi soshintshila usekubuyela. Usubheke kimi. Ngithethe umkhaya kwakudipuni. Ngimthethe umkhaya. Umkhaya kanti uqonde ntoni kanti uzoxabanisa? Mkhaya nje kuyanda uthando kalapha kake sikuyeke ngokumkhaya uyeva? Balekile umkhaya 08610300 bangeke ngasho ngathi ngicela ukuthatha abesifazane nje abawu4 bokugcina the last 4 abantu besifazane sizwe abesilisa ngicela nimi ukufona manje I know ukuthi uMakalilitha muhle kakhulu but ke manje ningabi safona manje hayi senginesikhwele manje ngicela abantu besifazane manje vuma sawubona Alright siyadlula laphana 08610300 08610300 ngicela abantu besifazane kube yibona njengamanje abangenayo abafonayo njengamanje bayibuzela imibuzo yabo but manje ngiyabona yazohleleni ngizwe into esengibhekile la uhleleni sihlale sibhizi nabantu besifazane nje mkhulu sikuthanda kothando lana bahlelile hey kodwa hayi bakufanele kuhlela ufish kuhlela ufish kuhlela ufish bayida hey inkulu zikhona namhlanje khale sakhe isikhathi the queen is in the house. The queen is in the house. Ngohlenda basana. Oba. Anginamali. Hayi, Vuma sawubona. Hey, incingo zethu namhlanje asazi. 08610300 08610300 ake sibone isola bani vuma sawubona. Yebo njani baba? Siyaphila siswami. Hawu siyabonga waze wangena nawe. Siyabonga uyaphila. Siyaphila kakhulu ufuna isiyandaba siyakubongela nkosiyami loba kwamthola leli khehla leli. Ngiyabonga mama ngiyabonga kakhulu. Sikubongela kakhulu ngathi ngizokuzekise. Kuphela nesejalo njalo ukuthi zisize njalo ukuthi leli khehla lisale nawe size sigelane. Awu nkosiyami siyasebenza. Siyabonga mama kakhulu yezwa. Amen. Thank you mama sikuthanda ngothando luka love alright ukhona phakathi endlini zokusakaza uMageba uMaZulu phakathi impela uMakalilitha uthi impela whoever ofuna ukubuza umbuzo angabuza about a personal life angabuza about uKhehlelezi naye about uLilitha nanokuthi uthi phela uyi manager. Yes, she is my manager. She is my motivator, my influencer, everything. Uthola kunjani kumanage umuntu nje onjengalo la uyadlula nje uMakhele Shubaka. Ayi baba ngizokunzima. Lo muntu awazange kumele ndibane lokuyibambela but ngengithole wesikhathi nami no actually ngengithole mina kwesikhathi ngiphosa nje into engafanele ukuthi ngiphose kuyona because I want to be part and parcel of everything I enjoy. I believe that's what umakoti oqotho wenza njalo vele. Manje ungabona ngizwe lapha mase ngigqoka uthola ukuthi ngiyaphuma athi no gqoka lokho ngithi namfuna lokho gqoka lokho ngithi ngifuna lokho kusuke sekwenze njani mvuma sawubona uyaphila mama hayi ngiyaphila hayi Dr. ngiyabona mama ukhona wasenzi namhlanje ushalazela mama ngishalazele ngathini manje Nkosi yami awusakhozeli nje hayi ukhokozela ibala baqinisile
baqinisile baqinisile phela usizakele Yebo. mkhaya kakhuzani ziyakhala manje ziyakhala eh wabaleka akumina ngikhophozele yabona incingo bayabaleka uyababona bayabaleka nangu makalilitho uthi buzani imbuzo hey makalilitho la yazi mawungahlala ukhona ishow yami abantu bangancipha ngeke yazi ku Facebook ikhulile we looking at 230 njengamanje abantu abalive abasibukayo but ke la bayasaba 0861010300 sesibamba bokugcina ababili abokugcina sibone ukuthi besicela abantu besifazane ngoma sawubona angikuzwa mama nyusizwe uyaphila mama Siyaphila mina ngicela ukubonga ngesimesithingo ukuthi nje asiboleni insizwa yethu. Siyabonga baba izolo nje ngiyabonga kuba baba Kakametric Oil ngimane no-2000 rand ngihlele ekhaya. yebo mama Ngiyabonga Mrs. K, ngiyabonga Mrs. K. Ebo ayingana qhubeka umphathe kahle bezosigcobela into right aqhubekela phambili. aqobe into right uthi ihlalele ekhaya vele ekhaya Iyasigcobela into right. Qhubeka nje umphathe kahle. khuluma makalilitha ukuthi baba ngizwakali kahle but ngizwe ukuthi ngiqhubeke nokuphathana kahle Yebo qhubeka mama kuyenze njalo yabonga kakhulu owethu umnini siyamshela hayi yebo wami mama wakho nathi wena ya sakhala baba kalilitha sakhala zak nje ukuthi kunoma mkhize empilweni yakhe kunoma gcabe kunoma Zulu kunoma Sithole sibaningi hayi siyabonga kakhulu mama siyabonga kakhulu zongifaka enkingeni wena hey madoda mina phela ngadliswa akayalishiya nje wona babisile ziyakhala manje ziyakhala ngiyajabula ukizwe namhlanje ngimbekile ukhuzana usendleleni mkhaya wakho awu kwashintsha ukudla playdini ake sibone ukuthi sithola mana ukugcina lapha nikhumbule ukuthi in the next 8 minutes sobe sithatha ukhuzani njengamanje uzobe ngenile impela naye phakathi lapha endlini zokusakaza vuma sawubona alright sithatha ukugcina njengamanje 086 10 300 saye sinaye umakalilitha phakathi endlini za studio vuma sawubona sawubona babukhiseleza isitudio siyabonga kakhulu ngokuthola ubaba othanda abantu ngalolu hlobo ngiyafisa ukubona ngelinye ilanga nje ukuthi ayi uNkulunkulu ukuthe ubaba omuhle kakhulu abantu amkhulu kakhulu yebo siyabonga mama kakhulu yezwa yebo right makalilitha njengamanje bayabuza lana ohleleni abantu bathi uma sifuna ukuba umngani noma makalilitha kuma social things into zakhona lezo uFacebook uInstagram iphone number bakuthola kanjani makalilitha ayikhali ngibona ngizwe esedlala isifoni into engekho nje angisanda engapheli angisa-understand manje ngizwe manje udlala ngethulu ngakithi Ngunyanga yedimo mzo on the Facebook account ukuthi bafuna ukungifollowisha futhi like Instagram cha abalandeleni Dr. Keshelezi. As for ukufuna ukukhuluma nami if you have any issues or wish to address anything regarding ama-pharmacy or abasebenzi, you can always contact mina nge-PA. You don't just speak to me directly. Please contact 061 437 1691 061 437 1691. Usizomthola uXoli. Ngiyabonga kakhulu.
Siyabonga kakhulu makalilitha sibonga ukuthi ke udela ubuthongo bakho wathi uyaba attend abantu yonke into ufuna babuze yonke imibuzo. Siyabonga kakhulu ube nosuku oluhle uyezwa. Sikhonzele lapho kulilitha usevuka ulilitha noma usalele. Usalele. Siyabonga kakhulu ke mama. Thank you.